And our verse of the day is found in the book of Luke chapter 18 verse 3. As we are getting ready to start our prayer and fasting, abantu abaningi bayakhuleka banyukela entabeni bayayihlukanisela inkosi, getting ready to seek the face of God in this season as we are starting off the year 2026. Please read this verse with me. Luke 18 verse 3. And there was a widow in that town who kept coming to him with a plea, grant me justice against my enemies. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, ubafundisa ngendaba ebalekile, ubafundisa ngendaba yomthandazo. Usebaxoxela indaba uthi kwakukhona owesifazane owayengumfelokazi engenalo igama. Kwakukhona owesifazane that had no title, she had no husband, she had no connections, but she had a powerful weapon. Wayenesikhali sokubekezela nesokuphikelela. Enamazulu ezwa kuthiwa lo wesifazane wayefuna ukwenzelwa ubulungiswa endabeni yakhe. Kukhona umahluleli owayengabasabi abantu, owayengamsabi nanoNkulunkulu. Kodwa lithi iBhayibheli lo wesifazane ngoba wayenokukholwa enhlizweni yakhe ukuthi mangiya njalo kumehluleli ngiyokhuluma naye, ngiyomcela umehluleli ukuthi akakenzile ubulungiswa kulabo abangihlukumezayo, ngiyazi ukuthi kukhona azokwenza umahluleli. Lithi-ke lo wesifazane akabukanga isimo sakhe sokuthi akanandoda, akana connection. Wathi angidangivuma isimo sami sokuba umfelokazi singibambe, kodwa ngizoya kumehluleli ngiyofuna asukumele phezulu indaba yami. Noma ngingenalo igama, noma ngingaziwa ngalutho, noma ngena connection, isimo sami ngeke singibambe ukuthi ngiye kumahluleli. Sengathi ngakhuluma nomuntu ekseni uthi noma ungenayo ititle, noma ungaziwa nganto ethini, kodwa lokho angakuvimbeli ukuthi uye enkosini. Wathi angeke ngivume ukuthi ngingaye enkosini. Waya enkosini. Noma lo wesifazane nesimo sakhe kuthiwa, lithi iBhayibheli, every day lo wesifazane wayevuka njalo ahambe eyocela umahluleli ukuthi umahluleli akangenelele odabeni lakhe. Wayefika izulu lina athi mahluleli bhekelela indaba yami, afike libalele ilanga, afike ekhathele, afike lambile, afike ngazizwa kahle emzimbeni, kodwa wayenza sure ukuthi every day uyafika. She always showed up. Afike kumahluleli athi mahluleli bheka indaba yami. Noma umahluleli engamphendulanga namhlanje, kodwa kusasa uyophindelela futhi aye kumahluleli athi mahluleli bheka indaba yami, ngoba umthandazo ufuna abantu abanjalo, abantu abaphikelelayo, abazothi noma impendulo engakayiboni namhlanje, kodwa lokho akusho ukuthi angiphindeli khona emthandazweni. Ngiyavuka, ngiyakhona, ngiyothandaza futhi. Yebo, i-answer ngayithole, kodwa ukuthi angayithola kusho ukuthi angiyeke, ngiyaphindela ngiyothandaza. Lithi lo wesifazane waze wa create i-pattern eyenza ukuthi umahluleli noma engamsaba uNkulunkulu, noma engabasaba abantu, kodwa i-pattern yalo wesifazane yathinta inhliziyo kamahluleli. Ukuvela njalo enkosini kwenza inkosi ithinteke, yenze okuthile ngendaba yakho. Ningayeki bafowethu ukuvela njalo enkosini, ningayeki bafowethu ukuvela njalo emthandazweni.